right kahle kuze kuphumele isigubhuke. Makwenzeka-ke lokho-ke hhayi sihambeke sekumthandazi masifika umthandazi kahloleleka asho ukuthi hhayi lesigubhu ifuna ukuthathwa lento le iyofakwa emfuleni ohambayo. Kodwa manje phambi kokuthi ifakwe kulo mfula ohambayo kuzokwenzeka inkinga egcekeni ngoba lento iqondene nami nengane yami nomakoti wayo lwami lobolile. Hayi sihlanganise lento le egcekeni kuthiwa hhayi asiyenze lento le akuyiwe kuyena umthandazi hhayi afike-ke asihloleleke asitsheleke sikwazi ukuthi kithathwe-ke lento lena umthandazi ethi hambani niyiphosa emfuleni siyiphose emfuleni. Sibuye sihlangane-ke ekhaya-ke ingane nje ukuthi asithathe uma sithathwa umama bekuzoba njani, uma sithathwa undodana ayosilahla bekuzoba nabuphi futhi nakhona ubungozi. Ukuba kuthiwa besithathwa imina ngoba bengivele ngingaphathekile kahle emzimbeni bekuzoba nobungozi obukhulu ngoba kwayena kuyimanje usenkingeni. Usengazuthi umuntu ogula ngekhanda kusho lento i-affect-ile nje emzimbeni wakhe. Mana-ke besizoba nenkinga enkulu uma sithathwa undodana noma umama. Besoba nenkinga uma sithathwa undodana mina zoba bengingawathembile bengithembele la ekuthenini ngisindisiwe. Ngoba ngalesikhathi lengane yenza lento ngabona ngoba ihlaba lesikabhu lesi simnyama imvu lemnyama la ngaqala ngabona khona ukuthi engathi kuyonakala lenyama futhi ayidli. Ngoba nibona nje nayo ingekho la bengeke ngikwazi ukuthi ngiyithathe sizohlala nayo sikhulume nomndeni wami njoba nibona nezingane idlala ngapha sikhulume ikhona ngoba ekhanda akusekho right kahle. Babukile umndeni bekuzoqhubeka kufe mina kufe wonke umndeni obukhona egcekeni ngoba sona lesigubhu mesho umthandazi besisetshenzwe kakhulu. Asengithola lapho ukuthi ngisizakaleke nababukeli bangisiza ngokuthi besho ukuthi hayi bo mami sokumele lento inzima njoba ngigcine sengisukumelileke nomakhelwane engitshela ukuthi funa sibonisane ngoba phela bengasakwazi ngisho ukulala endlini. Sisilahle kuphi? Sisilahle emngeni emfuleni ohambayo. Makhelwane ngisafisa nje ukuthi ngithola amandla ngimbonge kakhulu Nkosi yami ngoba ungisizile utshengisile ukuthi umakhelwane ubukhelwane-ke iyona nto esuke injeni. Ngoba ukuba kuthiwa ubengekho umakhelwane ngabe kusho ukuthi umndeni wami ubhubhile oba naye indodana ubesho ethe ungamxwayi shuthi nawe bethu uyazama wahluleka ezamile inkinga yakhe uthathe mawala ngoba ebona kwenzima. Igama lamakhelwane-ke lelo. Ngabona ukuthi hayi ungibonisa ngento e-right. Phinda futhi umakhelwane wangitshela wathi Ntama uba nawo umthandazi lo. Ngamsiza uyena umakhelwane ehlangene nawo umndeni. Wathi umakhelwane khona umuntu engimzwayo ngapha ngakonanda mawuya ngako-best uyena ongakusiza mawenza lento le uhambe kumthandazi uhambe nomndeni wamanje usuzobuka kabi egcekeni kuzoba sengazuthi wena wenza lento nihlangene nengane kanti cha ingane yenza yonke lento ngoba kwasona leso uzobuka kabi egcekeni kuzoba sengazuthi wena wenza lento nihlangene nengane kanti cha ingane yenza yonke lento ngoba kwasona lesigubhu sigcine singasebenzanga unothi sisebenze besifuna ukuzobulala igceke lonke.